4 minutes after the hour 5 o'clock. Amsakaza iTuty FM. Akithima nami sifisa ukuhloka umsimanga khona ku drive episode kusukela lapha ngo 3 o'clock sesiyibeka lapha ku 6. Ahlaka sigijima kumnandi kunje yawo uyazwela nawe ingoma esidlalayo thina siphathi noma isiphi staff alinde uDeddy Kavaldo athi mina ngilo Deddy Obantayo umtshito grand eshaya number futhi grand namhlanje insuku zingu17 lapha kuManchi ku 2021 gijima lapha ku Facebook sifiso akuhle busimango on air lapha ipage lami ufike ulike okanye ugijime lapha ku Twitter MC_Mhlokolozi na ku Instagram MC_Mhlokolozi sigijima nabo sebangena kanjani kulo Deddy Obantayo mina ngile ntwana ephantayo ngisayipantela namanje ngiphathela umntana nami 0123829257 Silindile ngaphela kukhona ingoma yepiano futhi azoyikhipha uyena uDeddy Kavaldo besibonisa nje lapha ku Instagram kancane silindile 25 minutes after the 5 o'clock uDeddy Obantayo lindo